Ndoda bekumele siyenze lento. Umuntu ebezotshela abantu ukuthi besenzani la emsebenzini. Engiyazi kodwa beyayitshela ukuthi seyifika lana. Isenjeni la. Okwenzekile sekwenzekile. Kumele sifocus kulona manje ukuthi silivale leli hlazo. Sileshota ayikho tholayo la. No phela. Ufakazi ngizamile ukususa kodwa indaba amaphoyisa siyenze njani? Amaphoyisa. Ngiyekele kumina lokho. Imali plan. Icebele kanjani lelo? Kulela ngizodila lapho. Ngithemba. No baba ngiyakuthemba baba kodwa nje into ngiyasaba. Hayi ngiyasaba ndoda. Ungasabi. Sondlula kulento. Shuthi bawuthuka lento. Ya, sibawuthuka lento andisondlula kuyo. Themba mina. Detective Zolo. Sinofakazi. Ngiyakholelwa ukuthi umuntu obulale lokhuzana uDlamini ebesondelene naye umuntu bebeseduze naye. Angazi ukuthi detective. Kamel, ungayenza isilimo. Siyazi ukuthi wena umuntu ogcina ukumbona esaphila. Uwena umuntu ogcina ukuba nayo before ukuthi eshiye. So ungenzani isilimo. Bekumuntu nje besebenza naye. Bengamazi kahle. Kodwa nje umuntu besebenzana naye. Ngiyakujwayela. Konke lokho siyokukhuluma enkantolo. Mina lesitory ngitshela sona. Hayi, ayisibhayi. Siyokukhuluma enkantolo nje wonke lokho kusho. Wena detective ukhonkothi isihlahla sona. Alexander cha. Ubani wena ozokhulumela uGamela? Ubusiness partner wakhe futhi sengisebenze naye iminyaka. Angiyabona Zulu. Ubona ngathi wena noGamela unini nifihlayo. Akulona iqiniso lelo. Siyazama nathi ucooperate. Uthi uyacooperate. Bathi lezi impendulo onginika zona kungesizona nje ukuyinto nje niswelayo nekhanda. Asikubuye ngathi nobabili ninesandla kufinga lo muntu. Awudoti loyo. Asimba la.